Thokozani, igama nguVusi Mabunda. Bogogo nomkhulu, ngezi-25 zale nyanga uFebruwari sizobe sisendaweni yaseMhluzi, emfuleni waseMhluzi eMiddelburg. Sizobe sifaka abantu emfuleni, sizobe sisiza abantu abathi mina mkhulu, mina kade ngisebenzisa umuthi ongangisebenzeli. Mkhulu, mina kade kuthiwa mina ngidinga ukugezwa. Mkhulu, mina kade kuthiwa mina ngidinga ukuthi ngihambe ngiye emfuleni ngiyohlambulula. Ithuba lakho leli, sitholele lona leli thuba leli ulisebenzise. 25 February sizobe siseMiddelburg eMhluzi River, lapho sizobe sifaka khona abantu emfuleni. Umnikelo u-1.5 makube ukhona into specific ofuna ukuthi ungenele yona emfuleni, icala ukhipha u-200 rand bese siyahlola. Ngaphandle kwaloko ukhipha u-1500 rand wakho, then bese sihambe semfuleni. U-cash asuwuthathi, imali uyideposita e-accountini, qala e-accountini ye-Capitec, qala ngaphambi kokuthi sifike kulelo langa lelo. Ngiyacela kakhulu ukuthi wonke umuntu ozimisele ukuthi aye eMiddelburg emfuleni ngezi-25 acalise abhuke kusasemanje, noma afonele le number u-084 972 9634 noma afonele u-071 563 1672. uVusi lo uMabunda, igojana lamanzi. Senza izinto zenzeke lo nyaka lo bogogo nomkhulu, sisiza abantu kakhulu kunakuqala. Thokozani.